khumuka isiqoko khumuka umakarapa amatacotsele entshebeni ilephu siyaqandula. Today's episode of Istandulo podcast is brought to you by Kiwano Belly Plus Tea. Yithi lokuqeda imkhaba leli lokuqeda very too much. Hawuzweke lokuqeda very too much. Namhlanje siphethe indaba indaba yaseClaywood labo kuvakashele khona i-Labour Desk ngathini uphiko lomkhonto wesizwe party olubhekene nakho indaba zabasebenzi. Siphethe nawo umyalezo osuka umlungisi inkinga kaMancenza kwipage lakhe la Twitter ku-X insizwa okuyiyona-ke biyihola ezinye zezinto beziyihola phambili kulo mkhankaso namhlanje kuseClaywood ebeyomgqugquzeli begqugquzela impela behlangane nezinye insizwa kwi-Labour Desk. Manje la usethulela i-update yaseClaywood okwamanje yilawo amakhampani athe asilethe ama-CV Monday. Siphethe i-Lutrans or Lutrans ifuna abasebenzi abawu-16 abano-code 14, sibe negaraji likadizili lifuna abasebenzi abawu-16, kube isikhuluwe ifuna abasebenzi abawu-45. Other truck companies kudingakala 45 workers which are code 14 drivers. Bese kuba i-textile industry funeka 50 workers. Ama-CV abantu abano-code 14 sizowahlanganisa isitomule wona wodwa kulabantu abafunekayo abano-code 14. Ama-CV abantu ababesemashini yase-Gateway Mall sizowahlanganisa nama-CV anamhlanje. Kumele kuphele lo nyaka wonke umuntu esebenza i-MK Labour Desk. Sho njalo-ke kwipage lomfoka Mancenza umlungisi inkinga sithi asibonge-ke kulo msebenzi omuhle-ke ubonakala wenziwa Labour Desk. Okubalulekile ukuthi kwande amathuba omsebenzi kubantu. Cha, siyayibonga-ke impela mama abantu bezosizakala ngaleyo ndlela. Sithi idingani ihlombe leyo ndawo leyo. Cha, sibonge. Hhayi-ke sibonge ukuthi impela abantu impela bebulala inyoka. Ngicabanga nani niyayibonela kwividiyo ukuthi hayi cha bephumile impela bekuyiMpuzimalanga emashi impela bephume ubuningi babo abantu. Kwabonakala impela ukuthi leli qembu lomkhonto wesizwe liyaphila. Liholwa yiyo impela u-MK Labour Desk ukuphiko lomkhonto wesizwe libhekene kakhulu nezabasebenzi.